Siyilesizukulwane sabafuna uNkulunkulu. Ngasikho isizukulwane sabafuna uNkulunkulu. Isona sona lesi isizukulwane sabafuna uNkulunkulu. Mhlawumbe abanye bazodideka ukuthi uyini umphongolo. Awuthi ngimemezele into eyodwa namhlanje. Akayekwa uJesu. Bathi bakithi kwaBrush, bathi bakithi kwaXeza, into yethu namhlanje sesiyathandaza sicela ukumemezela nje kukhona indoda eyalenga esiphambanweni igama la uJesu Kristu waseNazaretha. Lithi iBhayibheli maye profeta ngaye uIsaya uprofethe athi siphe umntwana athi sizalelwe indodana. Athi umbuso wonke uyakuba semahlombe akhe. Akhuluma amagama athi uyanikezwa amagama u4 egameni lakhe. Kuba khuluma ngaye noJesu kuthiwa igama lakhe lokuqala uyakuba uMahluleli omangalisayo. Kuthiwa noJesu uyakuba nguNkulunkulu ongunaphakade. Kuthiwa nguNkulunkulu onamandla. Kuthiwa noJesu makhuluma ngaye uyakuba uyise ongunaphakade. Kuthiwa noJesu uyakuba inkosi yokuthula. Manje sivumelene bafowethu yebo sisemgubhweni. Kodwa kuyakuba yiphutha bafowethu ukuba siphuma nomgubhu samaze. Ukuyela umgubhu kasingamanama noyise ongunaphakade. Sasingenamama sisaliwe. Sinamazamo baba ukuthi bashona ngibizwe. Kodwa seswa ngandoda ogama lawo kuthiwa uJesu. Sathi masifika kuye waphenduka umama kithi. Sasizintandane kodwa safika kuye. Sathola uyise. Manje mvumeleni kwaBrush, mvumeleni mufika ehlabeni. Ngimamazela ngoJesu akwazi ukuphilisa. Sisheshe kungenxa yakhe nawe ongakafiki. Namhlanje ngiyasizwa isandla sabasezulwini wehlile namhlanje. Uzafuna nami uJesu asindisayo. Siyilesi isizukulwana sabasika ubuso bakhe. Kibaba Ketapaya halakata Umangeko shala katapa. Namhlanje muzwa kithi noma sikamala noma siyakhona amajasi nanga yikho amajasi kodwa nanga ngomuntu uKristu Jesu nanga yikho umbuso kodwa nanga uKristu Jesu nanga yikho umpostoli kodwa namhlanje amsinamkhulu ngicela ukuba ngesibindi ngiyalingana ngiyalingana ngimamele Nkosini uJesu ukuthi nawe songela kuye. Umkhulu onamandla uNkulunkulu ovulala kuvalwe khona noma sebephetshile abathakathi bathi ngalaphuma lutho monasi kodwa uJesu esezulwini noma sebephetshile abantu bathi ngakube lutho kodwa uJesu esezulwini. Lithi iBhayibheli bathi ihluthulelo kungenxa yakhe nawe ongakafiki. Namhlanje ngiyasizwa isandla sabasezulwini wehlile namhlanje. Uzafuna nami uJesu asindisayo. Siyilesi isizukulwana sabasika ubuso bakhe. Kibaba Ketapaya halakata Kumangeko shala katapa. Namhlanje muzwa kithi noma singakhona amalifilifi kodwa nanga ngomuntu uKristu Jesu igama lakhe. Noma siyakhona amajasi nanga yikho ngajasi
kodwa nathi ngomuntu uKristu Jesu nenda yini umbuzo kodwa nathi ngoKristu Jesu nenda yini umpostoli kodwa namhlanje amsinemkhulu ikala ukuba ngesibindi ngiyaningana ngiyanimema ngimemele Nkosini uJesu ukuthi nawe sondela kuye Israel uNkulunkulu wanamandla uNkulunkulu ovulela kuvalwe khona noma sebephetshile abathakathi badingela phuma lutho bonasi kodwa uJesu asasulwe ngethama noma sebephetshile abantu badingela kube lutho kodwa uJesu asasulwini lithi iBhayibheli ubathi ihluthulelo sekuyenzeka Wanyonyoba uNikodimo emfuna wabona uNikodimo ukuthi angikwazi ukuhlala esefikile umuntu omkhulu kangaka esizweni sakithi wathi ngingenze njani ukuba ngisalwe kabusha ngingenze njani ukuba ngibone umbuso wathi wayazana mhlawumbe bafowethu ey'ntweni zonke besingayibabaza namhlanje noma singayeka bonke ubuhle lobu kodwa masike saphabaza uJesu sathi wazwa mkhulu uJesu esiswini sikanasi ey'ntweni zonke beningayiphakamisa ngiyacela siphume negama elilodwa namhlanje siphume nanami uJesu osindisayo bafowethu ey'ntweni zonke ubungazibamba noma ungazamukela akasiphume nawe umuntu uKristu Jesu igama lakhe uthi iBhayibheli uwagogobala esiqalatheni sentombi uMariya wasikwa yimfesane ngomangaliso wadela amazulu wadela ukukhonzwa wayezofela thina wathutha impawu abeseleni wayihlalisa namakhosi wakhela umphongolo emzini efayo wakhela umphongolo emzini edelelekile wakhela uJesu